Ngoba wegogo kunalento abanga-understand khona abanye la ukuthi fanele ukuthi ingane yasiconfessile umntwana ukuthi ayizange eze amlokhu nje amrape ubhuti. And manje siyashintsha manje sithiwa i-rape wamrape. Ungize mina ngikhulume noma wayo. Yes gogo. Uyangizwa mkhulu? Yebo yazwakala. Yebo. Ibisineminyaka lento seyikhulunyiwe ngingane yebo. Unina wengane mina ngikhuluma naye ngoba sekuthiwa ugugu kufanele ayosayinelwa ade aboshwe. Uyangizwa mkhulu ukuthi ngithini? Ingane yayisikhulumile kubantu ukuthi yona izange idlwengulwe umalume wayo. Ngoba kusho ukuthi wayesezosayinelwa nje ngoba eseqeda isigwebo. Ngokwami ukubona mina ngakhuluma leyo ukuthi yini bangayi unina wengane ukosayina ngoba phela kwathiwa uma isina 15 ingane usengeza azoyisayinela. Wathi yena kanankinga. Abantu abanenkinga obhuti bakhe bobabili njengoba ngichaza nje udabeni lamani lilalelisisa kahle. Yeah. Ayisiyabonga ongandi kakhulu. Angazi ngizwa kahle kakhulu gogo. Ongandi kakhulu ngiyaxolisa nje futhi nokukuhlupha. Ngisacela ngiyacabanga ukuthi lokho kade ngifuna ukucacisela abantu ukuthi abangalokhu bethi ubhuti gogo wa-rape ekubeni ingane ya confess ukuthi ingane ayizange izireshwe ugogo. Yileyo nto ngifuna ukuthi bayizwe ukuthi no ukhona osondelene nayo oyaziyo vele indaba zakhona ekhaya and then uyazi ukuthi into eyenzeka kwenzekani. Yabona, so kunabantu laba bebhala pha ama comment ukuthi ugogo wa-rape yabona. Njoba bengisho nanginhlanhla ngithi asithule silinde inkantolo ngoba udaba selusenkantolo. Yonke imigudu izolandelelwa. Uma usilalele kahle istory sengane ithi yayino 9 years ireshwa kusho umalume ireshwa ngaphambili nangasemuva. Kukhona abantu abafundile ngaleyo ndlela yokwazi ukuthi umntwana ona 9 years umereshwe ngalolo hlobo uba kwesiphi isimo. Uma othisha befundisa ingane esikoleni uma ifihlile emndenini othisha bokuqala babona ingane uma inenkinga ebese kwazi ukuxhumana nama social worker okanye athinta umndeni. Okubhlungu kunakho konke ayisho lengane ukuthi yayihlala nogugu bobabili negcekeni yayihlala nomkhulu. Ugogo wathula wathini yena? Hayi network yakhe ayikho right. Laba mhlambe network yami network ayikho right network kagogo wanda ayikho right. Kodwa ngoba sesikuzwile lokho konke siyabonga kakhulu. Sanibona mntanami. Yebo mama. Yebo angazi kusuke kwakhatha angazi ngigcine ngindawophi njengagcinayo. Busendaweni lapho okade sekufanele ubhuti gogo ezosayinela. Yebo Khehla. Yebo mntanami usayilungisa usine bengezwanga ukuthi ubuthini Khehla. Yebo lawe ezosayinelwa khona ubhuti gogo ezosayinela. Yebo mntanami. Ngafika njoba ngifuna ukubachazela abantu istory njoba nasekuqaleni ngichazile ukuthi ngabiza unina wengane mina ngabuza ke nasengiqale kubaba wakhe ngathi bamncane ihamba kanjani indaba kaGugu. Wathi ubamncane uGugu wafika kwathiwa khona abantu abafikile bathi akazosayina uNtuzu asayinele uGugu ukuthi makaphume. Ngathi pho bamncane kwenzekani? Wathi mntana makaze kiwe emuntu. Ngathi ngiyacela ukuthi ungithintele yena uNtuzu ehlike. Wafike wamthinta kakhe wehla wezekhaya sahlala naye phansi ngakhuluma lolu daba naye ngathi ngizwa ubamncane ethi kwathi uGugu sekufanele ayosayinelwa kwenzekani. Wathi yena
akanankinga yena ngoba kwathiwa uma ngabe umntwana eseno 15 years angeza azozikhulumela umntwana kube uyena okhuluma ukuthi uyamkhipha yini yena inkinga akanayo kuphela abantu abanenkinga ubhuti wakhe umJ benonkankanga ngashiya kanjalo ke njengoba bekade ngichaza njengoba ngisho ebantwini ukuthi into ebange ngize ngisukume sikhulume ukuvela kodaba likaGugu kwivideo ma ekhuluma igama lokuthi ebuzwa ethi yena akayisoli ngoba akakwenzanga lokho kwavuka ama-minute ukuthi vele uGugu kwavela ukuthi le ngane yasho ukuthi yona izange idlwengulwe umalume ngathi uGugu ngeke ahlale iminyaka engaka kodwa sakhuluma igama elilodwa ethi mina ngikaze ngidlwengule kodwa ke asisho ukuthi uGugu akanacala njengoba into isiqala phansi isemthethweni kumele silalele umthetho kuthina kuphela into esisukumisile sisukunyiswe igama umntwana alishilo uma ngabe uyalalela noZweli indlela akhulume ngayo ukuthi nawo usukunyiswe yini ayizwile ngento kwavuka izinkulumo azaziyo ezashiwo ingane uyasho ukuthi ugazi lakhe lo akakhulumi ngento ayikhuluma kude ukhuluma ngegazi omzala labakhuluma ngabo yonke leyo ndiyona into esisukumisile ukuthi sikwazi ukukhuluma enye into engiyizwile esitorini sika Nonhle ekseni uNonhle indlela akhuluma ngayo indlela athi udlwengulwe ngayo uGugu isala mina nemibuzo ukuthi kwenzeka kanjani uNonhle egcekeni ehlala nogogo ehlala nomkhulu kodwa mangabe ugogo ebona ingane yolala nomalume wayo ekhona ugogo ngoba hayi ukuthi wayeyisalukwazi ngikhuluma ngomuntu obemosha mina kuyinkosikazi umama ukuthi bekwenzeka kanjani lokho le ngane ngendlela ekhuluma ngayo irape erishwe ngayo kwakufanele ekseni ayibone ugogo wayo ngoba ingane no9 years abone ukuthi isimo sengane sinje njengoba ingane ithi akalalanga kanye ulalile nami insuku eziningi izikhathi eziningi lokho kugogo bekuhamba phi ngibhlungu ngoba akasekho emhlabeni usashona kunemibuzo ekade izobuzwa kuyena ngesinye isikhathi ukuthi wena wathatha siphi isinyathelo nokuthi njengoba ingane no9 ngicabanga ukuthi ke esikoleni othisha noma wena mzali ungayifihla ingane ekhaya ukuthi yahlukumezeka noma ingayiphi indlela uthisha ofundisa ingane kunezinto ayibonayo enganeni ukuthi lo mntwana kunenkinga eyenzekayo kuyena azalandela abuze ngifisa ukuthi kuze kuyofikwa ngisho esikoleni ngayo usungathi manje sesenza thina ihaba okanye siqamba amanga ngento esiyikhulumayo kanti sikhuluma into ebekufanele siyikhulume ekufanele ukuthi sibambisane asisho ukuthi uma ngabe uGugu emdlwengulile uNonhle kufanele sivune uGugu ngoba lokho kobe kuyiphuthu uGugu akwenzile thina sikhulumela into yokuthi uma ngabe uGugu lento ayishoyo iyiqiniso kuzovela emthethweni ngoba ziningi izinto ezohamba lengane kufuza ukuthi admitwe esibhedlela umalume wayo angimzwanga uma ethi ingane yasiwa okanye eclinic noma yasiwa esibhedlela igama likhulumile kwivideo manje ilalela uthe ingane yasuswa yasiwa kwenye indawo nokungibuza umbuzo ukuthi unkosikazi onjani ogana ashiya ingane ngemuva ekusafanele achaze ukuthi kanti wayogana kanjani mangabe ingane ishiya nabazali ngemuva esezokwazi ukuyithatha mayisireshiwe ngiyabonga siyabonga kakhulu lokho isikhathi sakho and ukuthi nango umuntu uyasho lapha uthi ilokho engcingimile kukho ukuthi izikhathi zilandelana bathuleleni angithi yabona so nje kahle lento lena isiyakhiwe manje ngokuthi sebeyadefenda ngoba bayabona ukuthi ijele liyabanukela emakhaleni sebeyisabisele even ngisho ingane siyakwazi manje ucreate story manje into engazange yenzeke sebihlanganisiwe lento ngoba bayabona ukuthi sabantu bale South Africa sesibhekile manje sesifocuse kakhulu ukuthi sifuna ukubona ukuthi ubulungisa bukhona yini ingakho manje ubona sekwenzeka kanje ingane angeke izisho ukuthi uGugu akaphume ejele abamdedele ejele ufuna ephume ejele ibamdlengula ngempela Sanibonani.